entangweni usakethi entangweni umsizima ungabathuze indaba usuka kuke bengabe khwidlovu oyibofana oyifafana filidlovu udlalisa hlabathi wasiwahlala phansi washiyelisa umbonatho wakho hlongazindlela enganabadala sezikhohlile ubeshude kabhabhalala unkolothuma ngumangwangethi entangweni ongasayiwa nkomo uthi wana benoholela beke bedumza bethi bawudla bethi bawunike bona omaguqa asodidi uzingeleka yake nangasekho mina nangasekho mthole sekuzalela amazi kanye namasikanyela unomnandi kamama ngabe umzimba uzawuthokoza ukhibela inyama liyazona ithola thuza inkomo phela edlamduke ulonge ungewuza bathi umkhosi ukade phansi esitandweni sazozemusa ukwamncane uvalele efula amabhaca ulethi ikhezo umzwalile akusamvala ngabhala sevala ngamakhanda amadoda amabhaca Kule Nkosi yake ithandile. Kutikazi inkonto sabayo siyakhuleka kakhulu ngingelele izinduna zakithi esihamba nazo amadlamini akhona phakathi kwethu iphatheka noma ngizokhuluma osilaye sebephithizele emnyango ngibingelele kakhulu uNkulunkulu bakithi uNkulunkulu wasendlini yaseMthitanyoni uNkulunkulu wami uNkulunkulu wesizwe futhi ngibingelele uNkulunkulu wendlu yaseGogweni okhona phakathi kwethu ohlezi eyithanda indlu yaseMthitanyoni ngasonke isikhathi ngoba kithi umzali sinoNkulunkulu nje ufana ukuthi sihamba nomama wethu. Ngibingelele izalukazi zaseMthitanyoni esihamba nazo ezikhona phakathi kwethu abezokuphepha abaholwa ubrigadier ubabucele ezemfundo babupangase ongumhloli wethu oyengifundisa isayensi esikoleni eCweyeza aphinda ngifundise imaths wayengishaya kakhulu wayezasho ukuthi wena Dlamini ngihlakaniphile ukuthi uthanda ukudlala kakhulu yona into ayingishayela yona leyo uba mothanda ukudlala esikoleni ngakhohlwa izincwadi ngokuthanda ukudlala esikoleni mase kubhala ama-test ngomunye walaba abafeyilayo yona into engayifunile leyo ukushupha ngaso abanye othisha babekhona babefundisa esasingakubona ukubaluleka kwabo ngazo isikhathi kodwa manje siyakubona bengifisa ukuthi nakini-ke izintombi uma nibona ukufunda kungabalulekile okwamanje le-wrong turn leyo ekade ishiwo ucele
Siyacela ukuthi ningayithathi i-wrong-10. Ayiphumelelisi. Ayisandawo. Angazi ngaqala ngakephi kodwa kunzima ukuba omkhulu. Ngo-1994 ngisemncane nami bakhothama inkosi engumkhulu kimi osugaye. Uma isikhothema inkosi sifanele itshalwe egcekeni komkhulu isizwe sasikikiza. Ngabuza mina ngimncane ukuthi kwenziwa yini ukuthi shona umkhulu abantu babekikiza. Bathi umkhulu washiyo nje kanjani kunzima ukuba omkhulu. Waphinde wakhothama inkosi engizalayo ubaba, waphinda futhi kwakikizwa inkosi ilele phansi. Izinto zesizwe-ke lezo asizigxeki ngoba isizwe sisuke sifuna ukusidelisa ngenkosi yaso. Amabutho asuke ehuba, omama belilizela. Kwenziwa yonke into eyisiko lesizwe. Abantu bezongayisi enkosini. Ngakho ngithi kunzima ukuba omkhulu ngoba uthi ukhala ngapha. Nasi isizwe sisuke esikhala kodwa kuwukuthi sifuna ukwenza izinto ezenziwayo uma inkosi ikhothema. Lokho engiqala ngako ngishiso ukuthi uNdlunkulu esihamba naye wasemthikanyoni uhlezi emanzini sikhuluma nje ngoba ngomhla ka-24 uzosawubukha isimusi sathola ukucinga ukuthi seshiwo ubaba umzalayo. Baba wakhe amzalayo nebhekile nje akaza udlukha isimusi njengoba la cishe wangeza ancenga ukuthi asondele aziqinise. Siyamazi sonke ukuthi umuntu onjani, umuntu ojabulayo nebona intombi yakikiza aqala iculo wenza yonke into enhle. Kodwa kulokhu uzilile simbona nje akazilileke yedwa ngoba sonke siyimadlana siyathinteka ngoba uye ubaba wakhe owasalela yena. Sizomfihla-ke ngomhla ka-4 unyaka ozayo. Ngakho silibomkhulu silile ngakho ngithe nje uma ngisaqala ukukhuluma ukuthi kunzima ukuba umkhulu ngoba uthi kulela umuntu phansi kube kufanele uhambe ebantwini, uhambe usebenze ebantwini. Bese ngeke isakwazi ukuhlethisa umcimbi wasenkangala. Kuphoqelekile ukuthi size singahluhlisi isizwe sonke ngoba kunzima ukuba omkhulu. Kufanele lokho sikuthathe sikubeke emakhaya ukuthi into le engenzeka noma inini kodwa ngoba salo omkhulu kufanele siyimele. Sebekhulumile abantu angithandi ukuthi athi amasosha engwaphethe sekhulumile nami ngiphinde ngikhulume ngoba ngiyikhanda lesizwe. Abantu yonke lento ebengizoyisho sebeyishilo. Zonke izikhuluma kade zikhuluma la zithatha inkulumo yami. Ngakho ngingabagweba nobagweba ukuthi bathathe inkulumo yabo ukukhuluma indlela. Kodwa-ke baxolela ngoba bakithi abangaphakathi esizweni. Umcimbi-ke lo mdala siyawazi, sesake sawugubha phambilini wabamuhle. Saba ney'nkinga sifanele uqhubeke. Angenzeka babuye omama bezenkantolo bathi cha kusesizwa sowuvuseni umcimbi wethu.
izingane ziyakhala zithi awu thina ngesikhathi sethu akwenzeki lutho. Sazinuka amakhwela phakathi siyi-council, siyizinduna, siyilo omkhulu ukuthi hayi nasi isililo eMkangala sikhuma singasipesha kanjani na. Ngibona ukuthi ayikho enye indlela yikho ukuthi umcimbi uqhubeke. Izingane zami ngiyacabanga ukuthi nizwile konke bekushiwo abantu abadala. Siyacela ukuthi nikulalele nani nifike kulesi stage salabo abantu esingaphambili. Asisho ukuthi nihlukile kunabo, niyafana nabo, but ngokwemfundo bahamba ngaphambi kwenu. Nani siyazi ukuthi nizofika la kuyibo nifane nabo ngonyaka ozayo. Siyethemba ukuthi etafuleni kube sekuhlezi abanye. Uthi ngalo wanyaka kuphinde futhi ngokunjalo phinde kuhlala abanye. Sesibalekile isikhathi kakhulu, izinto esezishiwo abantu abangaphambili. Nami ngiyinhloko yesizwe ngisho njalo ukuthi bantu bami mangihlulekile ukulalela ubakucele nizoduka. Bantu bami mangihlulekile ukulalela ubabumbangazi nizoduka. Bantu bami mangihlulekile ukulalela umama uMngomeni nizoduka. Mangihlulekile ukulalela ondunkulu ababili, omunye okhona phakathi kwethu ngenhloso yokuthi azokhuluma nami ephoqwa isimo ukuthi abesekhaya, kodwa wathi ngoba uzokhuluma nami akeze. Bese nina decide ukuthi ningamlaleli, kungase kube inkinga lokho kusasa. Lapha sithe masibonisana nezinduna, ngoba uma ngifike la eMkangala kujwayele ukuthi kube yimi engihlatshiswayo. So inkosi yesizwe uma ufika ekhaya ufika uphuza isobho ney'ngane, kodwa namuhla yimi efanele ngibuyise induku. Ngenzela abantu abami, ngenzela abantu abandunkulu, ngenzele abantwana bakomkhulu, ngenzele abantwana besizwe sakithi lokho okuncane okungasebenzeki. Sihlanganileke siyinduna somndeni wakwaDlamini, sasithi abantwana sibajabulise nganawo amagusha amabili. Sicela ukuthi abantwana bangahambi bengawadlanga, abawadle namhlanje namagusha. Sicela ukuthi izinsizwa zihambe ziwasebenza, aphekwe manje, abantwana bawadle manje. Ibona bazobe besipha inyama phela nisiphe ezindlebeni. Ningasincenga bantu abami, siyacelela siyibantu abadala, siyakhotama kini nisiphe inyama. Siyacela ukuthi kuphuthume induna, abantwana bangahambi bengadleli. Ngokulandela abantu abami siyafisa ukuthi kube inkomo. Okwamanje amandla vele into uma isaqala iqala kancane kancane. Sibheke ney'nkinga esihlangabezana nazo endleleni, siyilungise lapha nalapha, uze umcimbi wethu ugcine sewufika ezingeni eliphezulu. Ngoba uma uqale ngegiye eliphezulu mase uwa kuba buhlungu. Ngakho kufanele uqale kancane kancane sikhuphuke nawo. Lokhu esifike nako kuncane impela, kodwa-ke siyathemba ukuthi abantwana bazothokoza, bazophuza isobho, bafike besho nasekhaya ukuthi cha komkhulu sifike sahlatshiswa amagusha awu-2. Besicela-ke iy'nsizwa zisiphuthumele wona. Siyathemba ukuthi zikhona iy'nkuni esikoleni, akhona amabhodo. Igusha-ke lu-1 hour selivuthiwe, iy'nsizwa maziwumele ngempela umlilo zingawudlalisi. Hlangene kaFodo, kungabe nje sengimosha isikhathi ngempela, kungabe sengimosha isikhathi ngempela. Bengicela ukuthi uNdlunkulu
bobabili wasemthintanyoni wasegugweni basondele benze umsebenzi wesizwe. Bondlunkulu sicela nisondele ngaphambili. Siqhubeke senze umsebenzi encourage abantwana ukuthi abantwana baqhubeke bafunde. Abantwana baqhubeke bayiphathe kahle. Abantwana baqhubeke bahlale begadile bengasondeli ubukhazikhazi besizwe esibonayo izwe liyacwebezela. Izwe liyigolide yonke indawo lapho hamba khona kunobucwebecwebe obuheha bona labantwana ukuthi wozani abantwana nabo ubucwebecwebe kanti ngemuva kukhona ukulimala kwabo abantwana. Siyanicela abantwana manibona ubucwebecwebe ningasondeli. Ukhulumile unono uziphathe kahle waze wahamba wayocelwa waze wahamba over ndiza ngisho komdala masikhuluma komdala sikhuluma ngesilo wahamba wayosho ukuthi isilo sakithi Ndlulamithi ngiyiphathe kahle njengamanje sengiyahamba nyoka. Safisa ukuthi nakini kube njalo bantwana. Bengicela abondlunkulu badlulise izipho sengathi imphethe uhlelo sibakhulu. Bona isikhathi ndlovu kodwa izipho lezi eziqhamuka komkhulu hayi ezakho lezi ndlovu ezomcimbi besisho nje lezi ehlangene nabatshitshi ikakhulukazi lawa ahlezi etafuleni kodwa futhi lawa amatshitshi lawa azokuthola okwawo ngoba inhloso yethu ubagqugquzela ukuthi bahlazi bematshitshi njalo begapha intombi babo kuzokuba ukuthi kufika ekuphetheni kanisondeleke bondlunkulu nithathe nawo umbhobho ningaze nintshithe Ça soulève,